Sesiwatholile ama-emails uthi uRamaphosa wena ANC ngivubele ngimemezele ku-August 5 usuku lokuvota. Uthi-ke ukwenza lokho ngoba u-MK umlilo ongabambeki. Indlela enigijima ngayo, indlela eniwuthanda ngayo u-MK, kodwa uma ngase usuku lwama-election lube ngo-August, lobe senikhathelene iy'narha. Uthi-ke ngaleyo ndlela i-ANC iyoyidlela amahlanga ngoba nina nobe ningaseyenzi i-motorcade lokuphelile lithi nale badlala incane besinayo. Yena unawo 9 billion njengo-EFF bonke banemali bamnandi, thina sinayo. Asikwazi nokuthi siphiwe ngoba kuthiwa siphikisana nongcwankulu. Banginika-ke mina u-1.6 billion. Ngimnandi kabi. Ngibizwe insizwa lapha neyintokazi yaya lapha kuncamalala yathi, baba imali ikho, u-MK uzoye ukuhlupheka, asiphuthume eGoli. Angifonele Ncamalala ngaze ngiyidlalele nje lapha ohlakeni lwami lombhedo eseludala. Athi Ntonga awuphuthume eGoli, wona okuphuthumayo. Ngithi Mongameli yini le? Athi hayi phuthuma. Hayi ngeke Mongameli ngisuke ngiphuthumele. Wathi ngifica imamba lapha engishaya. Hayi angiyene enkandla. Athi Mongameli uthini? Waseyasho phuthuma. Kunomhlangano ofuneka ube kuwona kusasa ekuseni ngo-9. Usikhathini leso I think kwakushawa 8 ebusuku. Hayi ngeke usathola ibhano iphela. Nabane ngavuka ngo-3 ngayishaya imoto ngabheka eGoli. Hayi nami ngafaka ibhanti ngizothiwa kukhuluma into enzima kakhulu. Mangifika ngakhuluma ibhanti ngalibeka esitulweni ngaveza sona lesi skipha. Yafika unqwazi lwensizwa yobulungu. Yangishaya ngekhapheshini. Hawu ngayiphuza ikhapheshini. Wathi umlungu wekhuma. Hey kade ngangubona. Ngisho ukuthi cha le ndoda singasebenzisana nayo. Hey ajabula la wathi senza nomlungu. Sho nami senzoba umlungu. Hayi umlungu-ke wayesethi cha ndoda. Phuza ikhofi liqeda sikhulu. Athi mina ngenza liqeda ngifuna le nto oyiphethe. Ngifuna ukuyizwa. Wathi umlungu, there are 3 things engifuna ukwenzela yona. 1, uzobuyela utshela uZuma ukuthi umhlaba anizukuwuthinta, anizukukhuluma ngawo. Amaplazi awahlala empilweni ngamabhuku. Okwesibili, amabhenki asivumelane nawe la. Uthi uzofika utshela uNcamalala ukuthi amabhenki anizuwa-nationalize. Bese uphinde umtshela futhi ukuthi thina njengabelungu sizomnikeza imali enzima kabi. Akavume nje yena ukuthi nisebenzisane no-ANC ukuze uRamaphosa ahlale esebukhosini, ahlale esesizini. Ngase ngithi mina mlungu, yona nto ubumbizele yona le? Wathi yes. But-ke there's a chocolate on top. I'm sure you will love this one. Mina nobuholi bami sesiwubekile u-1.6 billion. Wena nje into ongasitshela yona ukuthi siwubeke kuphi, siwulethe kuphi ukuze MK ihambe, kodwa you must vote for uRamaphosa ukuthi abe umongameli. Ngase ngithi mina mfana lethi ngiwushiyile uhafu wekofi lakho, ngiyabonga. Ngathatha ibhantshi lami ngaligaxa ahamba. Bona ngokucabanga kwabo
abacabanganga ukuthi kuze kufike ekutheni si-register kwenzakalani. They don't have the history. Ababazi ubuhlungu obenza ukuthi i-MK i-register, and ababazi ubuhlungu esabhekana nabo si-register khona. Every day bengalali i-IEC ithi no ku-wrong lokho, ngihambe ngikwenze ngibuyise ithi ku-wrong lokho, ngikwenze ngibuyise ithi ku-wrong futhi. Ngaze ngathi ngibona mhlawumbe into engizoyenza manje ngizolanda wonke umuntu osayinile le form ngibeke la emnyango ngimsayiniselile. 2 days after that, umkhonto wesizwe was registered. Now, uzongithenga ngo-1 billion, 600 million. Kanti ngesikhathi ngisivumelana ukuthi sifuna ukukhulula izwe sasenzani. We knew ukuthi lento soyenza singenayo imali. They were surprised ukuthi sawukhokha 705,000. Ababe basinikeza only 4 hours. It was 12 o'clock. Ngihlezi esikhawini kwathiwa Khumalo, nansi i-bank account, faka imali sibone ukuthi u-serious ngokuregister umkhonto wesizwe. Ukusuka esikhawini ngiya kaNxamalala enkandla kwangithatha i-hour esikhundleni sika-2.5 hours. Ngafika ngathi Nxamalala sisendingeni. Kwashaya u-12 namhlanje i-MK ayisekho okhethweni. Sesirejistile siqedile. Waphatha ushukela naye. Wasiphatha sonke ushukela sangazi senze njani. Kodwa ngenxa yokuthi idlozi noNkulunkulu lalinathi, ngo-11 ebusuku sawuhlanganisa u-705,000. Past 11 ummeli wayitransfera yangena e-accounting ka-IEC. Ngo-12 wabasendela i-confirmation letter. Ekuseni ngo-7:30 intombazane yasenda incwadi yathi well received, meaning ukuthi sesi-registered. We can contest the elections. Asikwenzanga lokhu ngokungcothoza, asidayisanga, kodwa sasebenza. Lawo ma-hours ayiselele saphumelela. Ngaleyo ndlela-ke Maqabane, ayikho into ezonihlula. Engisenikhombisile ukuthi ayikho into ezonihlula. Nikwazile ukuyibamba ishisa, nikwazile ukufika la nikhona ngaphandle kokuthi nithathe imali kaRamaphosa. Manje-ke nobuholi benu nabanye benu ningayithathi le mali, ngoba niyabona ukuthi i-MK iyazenzakalela nje. uNkulunkulu nathi, idlozi linathi, angazi kulaba abasonto uJesu. Kodwa ngiyazi ukuthi uNkulunkulu nedlozi basibhekile. Ngaleyo ndlela ngithi kinina, qinisani, qina namadolo, ningakhathali. Ningakhathazwa umuntu. Angizokhala lapha kwi-microphone ngaze ngehlise nefinyila. Ngizangithanda. Phela kufuneka abafana namadoda. Nekuhlukane. Ya, kwazi indoda ukhuluma ithi ifinyila lapha kwe-mic. Khuluma indoda eqina. Ya, Maqabane. Ngicela niphume-ke manje. Siyosebenza senze sure ukuthi uRamaphosa next week ememezela or this week abantu barejistile, ngoba wamemezela akusekho umuntu ozoregister. Asiphusheni intsha yethu, asiphushe ogogo, asilekelele wonke umuntu online. Uma une-tablet sondela kuyena, uma unemayini amafonini amahle lawa thina sikwazile, bafakeni phakathi ku-IEC.